lweZulu Livuma yetenya Amukela kwindu TV mangabe kumusha kule channel besicale ke subscribe yazi ke siphethe ke uhlelo ka oluvota malanga lapho khona ke sitetela khona ke izinto ezinohlonze ngeke wasithola ndawo siyabonga ngendlela neniseka ngayo ngempela ke khomba ukuthi ke ningabalandeli ke beqiniso namhlanje ke siphethe ke igcoko elisha lapho khona ke livuma ke uNyazi bukhoma lisho nje lithi cha uyinkinga nyazi lweZulu abantu abaningi abayazi le ngoma yaphuma ke ngo2012 ngaphansi kwedemo okwakuthiwa ke ukhalo lwakho silande into endala awungeke futhi wayithola ndawo abantu abaningi bayaphambili thina sithi akwasilande kancane emuva ukuze sithi siyaphambili sazi ukuthi kusukaphi sicela ke ukuthi uenjoye ulalelisise lingoma uNyazi lweZulu egcina ukuphuma nje ngonyaka odlula u2020 akuyona ingoma entsha futhi akuyona yokuqala ikhona ke eyake yacula ngalo ke lapha yana ke kumthandeni ke ukhalo lwakho abantu abaningi ke bazoyikhumbula mangabe kwenza ukuthi lapho usayikhumbuli awuyiphe nje indlebe uyilalele ngakhohlwa ke ukuthi usubscribe ke ulike bese uyakhomenta Into TV iyanthanda Livuma yetengonyama Livuma bengakhuluma abantu bashabathanda Livuma yetengonyama Livuma yetengonyama lweNyazi lweZulu Livuma yetengonyama lweNyazi lweZulu Livuma bengakhuluma abantu bashabathanda Livuma yetengonyama Sika mina lokami mina kulenda wanyina lita ngenza ngipele sika mina lowami ngona bethu limkone kanda bethi hawo dina kasimfuno mfano tula kanjini ngona bethu limkone kanda bethi hawo dina kasimthando mfano tula kanjini iyo baba bajala ngengoma bayakhuluma bayokathala iyo baxosha njalo ngengoma bayakhuluma bayokathala ngona bethu ngone kanda bethi hawu dina kasimfuno mfano tula kanje mina kulelizwe yanyina lipha ngenza ngipele sika mina lowami bashabathanda Livuma yetengonyama Livuma yetengonyama lweNyazi lweZulu Livuma yetengonyama lweNyazi lweZulu Livuma bengakhuluma abantu bashabathanda Livuma yetengonyama ngishinkanto letumile funuduma Livuma yete ngishinkanto letumile funuduma Livuma yete Livuma
beshabathandayo kodwa uma yethengunyama abezepolitiki bafuna kabudu ipolitiki angenathembekile abezepolitiki bafuna ngawivoti ipolitiki ingena kanjani ipolitiki ingena kanjani la kanti ipolitiki ingena kanjani Nidlalela phezu kwendlu yesono lamaNazaretha Nidlalela phezu kwendlu yesono lamaNazaretha Abantu abaningi abayazi lengoma ke eyaphuma ke ngaphansi kaMthandeni ngaphansi kwehloko nje esithi ke ukhalo lwakho. Abantu abaningi bazi ke ingoma ephume ngaphansi kwemfolomana ethi ke uNyazi lweZulu. Yingakho ke uzothola ukuthi ke imbono izophambana babodwa abagxekayo babodwa abancumayo babodwa abaunderstandayo babodwa bathi cha bekufanele babodwa bathi cha bengafanele. Lokho ke kusho ukuthi ke imbono ke iyaphambana kodwa ke emva kokuzwa lengoma ngiyathemba ukuthi ke nizo understand ukuthi kungani ke kuphumele ngoma ephumile. Kusukaphi inhloso yami ukuthi ke ngichazela abantu ke ukuthi kusukaphi ukuze makiwa phambili umuntu angalahleki ngoba phela ke singene emculweni ke ngokulandela umculo ke singene ngeminyaka engalingani ukhona ke osuka kude no umculo kukhona ke owungenile ke waqhamuka lapha ke ko2018 1920 kade bekukhona o2012 no11 no12 no13 14 15 16 17 okay njengamanje ke siyabonga ukuthi nisiphe ithuba ngakhohle ke ukusubscribe nilike icomment Into TV iyanthanda isazoqhubeka inigubhele iphenyi ibheshu kuvela izinqobala bye bye.